Bantu abadala, ngize kini la ngizocela amandla. Ngicela abantu abadala ibani nami. Dala bengidelela labafana laba ngibabheka. Ngibayeka. Bathi mina nginamandla abantu abadala. Thina singabomageba. Ahlulwa ilutho. Sacela nibe nathi bantu abadala. Hambeni nami bantu abadala. Hlonipha thina bantu abadala. Sibe nabo. Sizokwazi ukuthi siyinqobe le mpi le. Sisukile kulabafana labadala ngibayeka labafana. Ngiyacela nina bondabezinto. Nina boZulu. Nina bomageba. Cela nibe nami bantu abadala. Ngicela. Thulani, nina nangifitheni nabafana, angisanithembi nina bafana. Sonibamba nga one by one. Sonibamba one by one, ngiyabuya kusasa. Le ntwana lezi, le ntwana lezi angiphithela lezi, lezi angiphithela le ntwana lezi. Le ntwana lezi ziyalwa cabanga qeda singilwisa nomunye umuntu oqeda kufika la. Ngiyinkosi yabo, siyazi ukuthi Yazi nami yazi le ndaba le. Nawe uyayazi, yazi. May God bless you. Azi le ntwana lezi unkabi kumele ngimake sure ukuthi akatholi ukuthi ngisnitch. Ya, kumele angatholi banonkabi. No, man, no, no, no. Damn, man. Ah. No, uMageba ungishayelani ngempela vele. Imenzeni lo muntu lo? Sengaze ngishaya ngihle ngisho kohlanya lo muntu lo. Azi, it's fine. Sisemele ngikhulume naye lo muntu lo. It's fine. Ungishayelani? Imenzeni? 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 Ngikhulume naye lo muntu lo. Yazi ngithanda. Yabona. Yabona ucham. Wena nalo mageba wakho. Sanibona kusasa futhi kakhulukazi. Ngibizelani ndoda? Yabona Sithaba, kusasa ngeke lishone ilanga la kusasa ngamshayanga umageba. Ufuna ukushaya umageba? Wewe mama. Azi, mina ngifuna ukubona. Thula ubukele ngizokukhombisa ngubani. Wish you luck. Abangibizi ngonkabi kayiwani. Hey, mina ngisabi. Asilendaba yakankabi sakumangaza namanje. Ufuna ukulwa noMageba pho? He, safisa ukuyibona le. Hey, uKP wabantu safisa ukuyibona le show le. Sasiyovela qakazele nje lapho umphakathi. Ayi. Bafethu, sacela ningasijahi bafethu, sokhipha bafethu, ifoni iyavala kusasa bafethu, ngo-8 o'clock bafethu, so sokhipha ama-episode bafethu. Sacela bafethu, like and subscribe bafethu, nishare bafethu, nibukele ama-video wethu. Siyabonga bafethu, 300 and something subscribers bafethu, siyabonga bafethu. uNkulunkulu anibusise guys. Yeah, may God bless you.